Ungaphethe Ey ey ey, elokishini. unganginyanyisi mina ibhodlela elalithenga ngoba. Bese Uyalazi uyalithatha lona ukuthi malini lelo uzoyidedela bhodlela laphaya. lelo. Awondli wena uyondlela. Hey mfethu Uyondlelwa ngiyayondla wena ingane, obhuti bami abondla ingane, awondli wena unganginyanyisi mina, unganginyanyisi. Ngiyayondla Asikho ingane isidingo yami. sokuthi ubize yonke lento leyo ngoba uwena obhedayo wena. Ngibheda ngani? Awondli, bayazi Ngibheda labantu ukuthi ngani? awondli. Angathi wena ibapha Labantu obalethela bayazi ukuthi awondli. Angani Awondli wena uyinja nje angani wena uyisimotho isilima, wena. awucabangi. Awuyazi kwaleyo ngane leyo Awucabangi. ukuthi idlani. Uthatha Awondli wena, ingane awondli, uyifunza yona awondli wena, laphayana. awondli. Unganginyanyisi mina. Angisakwazi mina ukuya emsebenzini, yes. Angisakwazi mina ukuya emsebenzini. Kumele ngigade ingane, sengunini mina. Usuyasebenza wena. Nini? Angani wangilahla Hayi bo, usuyitshela ukuthi ushake ubona lokho, mina abangcono ngazi ukuthi ngoba nakho awusebenzi wena. sengingasebenzi. Ngazi ukuthi awusebenzi wena. Ngazi ukuthi awusebenzi wena. La bantu obalethelana amakhamera bayazi ukuthi awusebenzi Uyisilima wena. lo mfethu, Bayazi ukuthi awondli wena. Awuyisilima wena. Wena isilima, Ngiyakutshela, wena uyisilima isilima, wena. ingane Ngesilima awuyondli, mina. ingane Ngesilima awuyondli mina. wena. Ngesilima mina. Awuyondli ingane wena. Akondli lo bhuti wami, akondli lo. Baf, baf, Ngisho ungafuna baf. ungishaya wondli. Wisibotho nje, into engondli lena. Azokukhuluma lento Hawu, sixabana. isibindi esingaka uyondlelwa. Ima, ima. Obhuti bami bayakondlela, ibona abazi ukuthi ubisi lubiza malini, wena awulwazi ukuthi lubiza Uthatha malini. ingane yakho uzoyifuhlela lapha Hawu. kumina. Eyakho nawe leyo Ufuhlela ngane, ingane eyakho lapha nawe leyo kumina, ngane, angisakwazi eyakho. ukuya emsebenzini Eyakho. mina, eh? Wathi Angisakwazi awusebenzi ukuya wena, kubangani isigebengu bami. nje, Angisakwazi usibotho. ukwenza into zami Lento mina ngoba kumele engondli lena. ngigadane ney'ngane. Into zakho mina. zani? Nguneni mina? Mawuphinde udelela-ke leyo Ima, ngane nguneni nanesiteyi yini mina isazohlala wena? lapho. Nguneni mina? Leyo ngane isazohlala lapho nangonyaka ozayo Ngakho, ave isazohlala. isilima lona, Qhubeka mfethu, ave phela. isilima Engabe lona. uyazehlisa Ave wena leyo ngane isilima ngoba ingane wena. ingakuwe, engabe Wazi ukukhuluma nje uyazehlisa, engabe kakhulu. uyazehlisa. Wazi ukukhuluma Hawu. kakhulu. Nangilona lesibotho lesi. Ima wo wo wo. Yazi angazi ngangibona. Hayi isibotho nami angazi ngangiboneni ngoba Angazi unangqondo. ngangibonani kule Angazi nto nami mina. angiboneni ngoba unangqondo. Akanigqibeke. Thatha ingane leyo, thatha ingane leyo. Ima wo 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 Hawu, sisa umoya. Uyangicika lo. Ukulwa akuncedi. Hawu. Ukulwa akuncedi. Hawu uyanginyanyisa lo uze ngibizela amakhamera mina ngathi manje ngiyisigebengu. Angithi Ngoba mangiza ngilahla ingane. ngedwa lo ukhuluma Ingane kakhulu. ngiyondla Angikwazi ngedwa ukukhuluma nobhuti naye lo bami. yazi. Angikwazi mfethu ukukhuluma Hawu. naye mangifedwa ngoba Uyigwala, ukhuluma uletha abantu kakhulu la, uyigwala. singakwazi ukugcina Uyigwala, silungisa awukwazi izinto. ukuyifikela wedwa, uletha Ngiyangisabisa abantu ngalaba la. bafana bakuba Hamba ngiyasaba nabantu abafana bakho, bakini mina. yazi. hamba. Bafana bakini bonke Hawu. bayizinja. Bungasho la ngani kumina. ngale yade ukuthi awubasabi. Bungasho ngani kubo. Benzani ngafika Bungasho ngani benzani kubo? benzanga lutho. Hawu, kwisibotho Izinja wena. imbongola Kodwa lezo mbongolo siyayondla ingane. Wo. Lezo mbongolo siyawazi amaphampa abiza malini. Unawo wazi Hlisani umoya, usesitolo. hlisa umoya, hlisa umoya, hlisa umoya. Uba nanazi ukuthi kuzoba nje ngabe nathini, ngabe nasebenzisa i-protection ngoba ngoku seniyehlulana ke ngoku seniyakwebhana ke, seniyakwebhana and into ebuhlungu lo mkwebhano wenu khona Angithi ntoni uyena lo. ifaka Wayitshela umntwana ukuthi kuyo usiyazi, yonke lento wathi kumina enenzayo uyaprevent. ifaka umntwana. Uqambelana amanga, Wathi uqambelana amanga, uyapreventa lo. unamanga. Akayithandi icondom Hawu, ibuhlungu uqamba uyapreventa amanga. kakhulu. Wayamkela ke Saqhamuza nawe. uzongitshela ukuthi Nawe wayamkela uzongifunda. ndithi.